Wenza njani uma uvezelwa izinto abantu abangayiboni? What do you do? Kuhle ukuthi uma uNkulunkulu ekuvezela izinto abanye abantu abangayiboni, ube ne-maturity. For example, uma ngase kume umfundisi noma umfundisikazi phambi kwakho afundisi, mase akutshela uNkulunkulu lo kwenza ukuthi ekusithakelele, uyama mase uyamhlambalaza umfundisi noma uzomlinda afundise aqede, mase uyamtshela ukuthi uNkulunkulu ungitshela ukuthi ngawe. Mzalwane, repent and uhlambuluke ukuze uNkulunkulu abuyisane nawe. Noma uyamemeza ukuthi ayikho lento efundisayo wena, uyisoni, uzodlala ngabantu la. I'm trying to say, zenzeke izinto eziningi whereby abantu bayagada and namadimoni ayawazi ukukhuluma uwezwe. Kule level yokukholwa eBhayibheli ngiyaweza amadimoni, kade ngaqala vele ukwezwa nemimoya nezinto eziningi, nezinto abantu abayikhuluma kancane softly noma bekude, noma into abayakha ngozungu nemdlinzo konke. Believe you not, konke lokho ngiyakuzwa. Anyway, uma ngikuzwa kodwa-ke I just keep quiet, pretend as if angizwanga lutho, and ngithi allow the situation to play as it was allowed by God. Mase ngikhulekela ukuthi noma sekwenzeka cela uNkulunkulu angimise. Lo nto iyakusiza ukuze ukwazi ukuya phambili, ngoba uma ungayivumeli ubuya njengohlanya, and they could defend themselves bethi ayikho lento oyizwayo even though ikhona, ayikho lento oyibonile even though ikhona. That is why ngale nkathi matured enough, you will learn how to deal with the situation, because kunabantu ababukhali ngokomoya. Labo bantu njengoba bebukhali, there is a reason. uJesu wayekwazi ukuzwa lezinto nami engizwayo right now, ethi ngihlinzelani ngokuthi bengakokhuluma abatshela ukuthi bahlinza ngokuthi. uJesu wayekwazi ukubona izinto engenzeki lapha ekhona kwezinye izindawo, and uJesu khona la akakhuluma khona wathi usibanibani usefile manje, sohamba somvusa uLazaro. Wayengekho lapho. Kunezinto okumele uma usunyuswe kwi-level ezenzekayo ukuzamkele zenzeke ngokaNkulunkulu, ngoba ezinye ezonikezwe uNkulunkulu udumo. Ungazoni, qonda ukuthi how you deal with izinto uNkulunkulu akunikeza zona shows immaturity yakho ne-immaturity yakho. Amen.